Ngantshontsha ibhuku elinezithombe ezenyanyekayo kwabevangeli. Ngaligcina leli bhuku, ngiyacabanga ukuthi unyaka wonke lihlala ngaphansi komatransi ombhede wami. Ngilikhonzile, ngilikhonza ukwedlula abazali. Lalikhona enhlizweni yami lela bhuku, kepha kwathi mhla kushonwe ekhaya singekho sisesikoleni, sabuya sekukhucululiwe elawini. Kuklini ngale ndlela ngenxa yokuthi phela kuza abantu. Yangiphatha kabi indaba libhuku ukuthi ubani beklina la endlini, kodwa manje angeke ngikwazi ukubuza. Nginamahloni. Hawu, anginakile ngiyolahla izibi. Nali ibhuku libekwe budlapha nje eduze komgodi wezibi. Into mina ebengiyiphethe iligugu ngale ndlela, ngiyifihla ngale ndlela, ibekwe budlapha kuphithiza abantu egcekeni. Moya wami wenyela man. Ngalithatha ngalifihla masinyane, nginakho ukuthi noma ngilishise noma ngilifihle ngoba ngisazobuzwa ngaleli bhuku. Kuze namhlanje angibuzwanga ngalo, kodwa ngiyayibuza ukuthi ubani owaklina lapha elawini ngihla kuhamba ugogo Makhumalo. Ngaba sehlazweni, kwasho ukuthi ke abantu bamatasa ngendaba yesifo. Yakhohlakala leyo ndaba. Umuntu odlule emzimeni man.